ngaphansi kwe-Ilembe District la sine Career Expo esibambisene kakhulu khona no Public Works. Le program ke siye sayicela eminyango nokwa Public Works ngoba sibona izimo zokusweleka kwamathuba emisebenzi ngaphansi kamasipala wethu. Sibona nje kunabantu abasha abaningi abangama graduates kodwa abashoda ngama skills. Sibese sikhulumisana ke no Public Works ukuthi awusilekelele ukuthi senze le program esibiza nge-Skills Development and Career Expo. Mubuka ke ngaphakathi kugcwele abantu abasha ezikoleni ezahlukahlukene kodwa khona ne-youth noma abantu abasha esithi bama unemployed graduates abazolalela ke iminyango eminingi kahulumeni ezokhulumisana nabo iveze namathuba akhona ikakhulukazi ke kwi-construction industry ngoba kungeminye imikhakha siyibukele kude singasondele eduze. Sibese sithi ke njengomasipala waseNdwendwe asithathe initiative ukusondeza bonke laba bantu abakhona la ngaphakathi. Khona ama-universities, khona u-NSFAS, khona ney'nkampani ey'dila nama-property management ukwazi nje ukulekelela abantu abasha baseNdwendwe abangaqashiwe kodwa nalabo abaseyikoleni abasazochuza ama-career abazowathatha ukuthi-ke manganani ama-opportunity abazowathola atholakala kanjani. Sijabule kakhulu-ke njengomasipala waseNdwendwe uma silibuka lolu hlelo silibona liyimpumelelo kakhulu. Esithemba ukuthi abantu abasha abaningi abagcwele kuleli hall la ngaphakathi iJohn Makhathini bazophuma namhlanje benakho abakuphethe esandleni okuzokwazi ukulekelela ikusasa ngoba ikakhulukazi uma sekuza ngakwezokwakha ngoba iNdwendwe iyathuthuka ayisezufana nakuqala kodwa idinga ukusetshenzwa abantu baseNdwendwe ukuze ibe ngcono kuna before.